Hayi mfethu nomgani ngoba hleli, but kunabantu esibalindile la mfethu, yabona loo nto. Awulinde usithi Maria bafethu. Ya, but silinde omama nabo. La wena. Yeah. Hayi mfethu, hey wena. Hayi bo bafethu. Nazi izingane ziqhamuka. Ziphi? Awuyizona leziya? Ha bo. Khona yakho. Ah, tana mina leyo ngane. Ah, ngeke mfethu mkhali mfethu. Ah, siphushe phela mkhali mfethu, siyeni sonke. Ya. Into right. Ngabe kusho njalo ayikho nje. Ah, sure mfethu, ah, correct mfethu, correct. Lelo goma kuleli nsizwa Nkosi ngicela ugcinele nje khona Iheri Thomi. Mbali, nikhuluma kanjani into yakini? Nithetha kanjani? Nithetha kanjani Thomi? Ithini isiXhosa sangakini? Hayi bo bathi ndiheri. Hayi ngeke Mbali mfethu soze dad. No. Njani? Ngifunani? Mfethu kahle kahle into engilethele la ngifuna ukuzosa leli phunga emniwani wakuya ngala. Base ngizile ukuthi aniwa kuya impela mfethu. Oh mfethu manje ushiqonda ukuthi ngiyanuka. Mfethu Hawu. Ma. Hello. Ngiyaphila njani? Awusondele la, sondela la. Mom ungasondela kakhulu. Khonto ezayo. Awuzwa lutho nje enuka, angazi enukayo nje kodwa awuzwa lutho. Kanjani? Anga enukayo nje. Enukayo awuzwa lutho. Ngizwe perfume. Ay okay ke. Okay. Kubani sisami? Oh bangibiza Ezwe wena. Usimisa. Okay, Smith ajabula ukwazi. Shosho ukuthi ngeke. Alright. Ay okay, anginankinga ke Simiso ke. Kwazi. Usangazi. Oh bese ngishilo ukuthi ngu-8 angithi. Wathi ubani igama lakho? Simisa. Oh Simiso, okay. U-8 wena mfethu. Mhm. Hey wayiqala inkulumo. Hlanisani mina nangoba phela mina yimina futhi engize ngayizela kuwena ngathi mina ngizwa ukuthi yini enukayo lana. Hlanisani. Muhle bani? I know ukuthi muhle. Laba banesikhathi leyo beyidlala ngawo leyo betshela ukuthi mhlampe nginenkinga. Angithi sanginankinga? Ya, ngi-right. Ngiyabonga ukuthi muhle. Funa sangomhlaba sibaba. Akumhlaba. Ayi, khululeka. Singawakha. Singawakha umhlaba wawu-two. Kodwa-ke, ayi kodwa anginankinga. Singawakha umhlaba. Manje ngithanda ngantoni? Thande mina yazi. Oh, ngihlala ngala ngakamgarafawu. Bani? Le. Ngiyodlala ngayo. Musu usudlala ngami. Dlala. Angithi uyazi thina sengithanda wena. Hayi ngithanda ngithandela wena manje. Yeah. Okay, we're right together. Okay. Awukuhlukahluka kwesimo awuzulu balonde bafowethu kwezimazobe awuzulu balonde abafowethu balonde abafowethu. Awuthi nje nami nginokuchazela nje into yami. Vele ichaze into yami.